Ukhona yini ongazi la phakathi kwenu amantombazane aloya? Bese ngithi ngithule ngicabanga ukuthi kazi bangabantu besifazane abagulayo. Angisho ukugula lokho kunormal. Abantu besifazane abagulayo ngenxa yokuthi wena umuntu wesilisa wagijima nokunganeliseki kwakho wayombhanqa nomunye umuntu wesifazane ogangayo. Ingayabahlisele manje iyagula. Happy wena nalowo mthakathi wakho. Yini unganeliseki? Yazi ukuthi-ke angisho ukuthi ku-right kithi thina singakabi nabantu yabo abantu abaqondile umkhwenyana ababaziwa emakhaya. But awucabange umkhwenyana usuyaziwa kuba kwentombi, nentombi yaziwa ekhaya kini. Ni right, uyagijima wena onganeliseki uyombhanqa nenye intombazane egangayo. Ifika imthakathe, ithakathe ingane yabantu mfethu, uje ungabi nandaba wena kuqala. Ningcolile. Kahle kahle nje umuntu wesilisa kwelinye isayidi usuye kuthanda, kwelinye isayidi usuye kuzonda. Because awukwazi ukugijima uyobhanqa umuntu nomuntu ongamazi.